Ayisebenzi lento yakho le. Mamuhle lo lo othi ubani nithi bagama lakho khwaphala hey wena khwaphalesha lalela lapha wena lento evokomele lengathi idla amaphilisi okuprevent uthi uthi untshela umlambo ngizomshaya into ehlulayo ekufanele uyishaye isiginci wena shaya isiginci uhlukane phansi nomlambo ngeke uzumnuka umlambo unayo ingqwe lalela wemfana eh mina angibhekani nawe nkabi yami ngibhekana nengqwele zakho wena biza ingqwele yangakini kube yona engibhekana nayo ngoba hayi hayi wena eh, umfana kakhulu wena. Yazi mina bengingazi ukuthi eh iy'nyembezi ziyaluma sey'funa ukuphuma. Yabo lesiyoyoyo leso okuthiwa umlambo lo mfana lona lo mfana mlambo lo othi mina ngicula amanga yazini bafowethu ngikhathele lo muntu. Ngicabanga ukuthi njengamanje kuzomele abeke usuku. Kuzomele abeke usuku ngimfuna ngenqindi ngimfuna ngesibhakela nje. Angikufuni mfana wami ngesibhamu angikufuni ngenduku angikufuni nje. Ngikufuna ngenqindi nangempama. Ngikushaya ngoba ngiyabona ukuthi umlomo wakho umanzi wena mfana ukhuluma too much. Your head is full of river sand. You're stupid anyway. Khanda lakho alisebenzi lento yakho le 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 ayisebenzi lento yakho le wena mfana. Ngeke ngicule ngithi ngicule kangaka uqhamuke wena eh uzo uzo uzogxeka umculo wami. Ukhuluma amasimba. Engizoyenza mfana ngizokushaya beka usuku nesikhathi nendawo kuphi ngize ngizokubhonya ushaye nje mahhala bonise ukuthi umuntu ushawa kanjani ngifuna ukubonisa nalonke leli bandla leli elikulandelayo mfana eh, nenza amavidiyo nonke ningithuka nithi mina ngicula inyongo mina ngicula amasemba beka usuku nesikhathi nendawo usho ukuthi kuphi nini ungezi wedwa mfana ngizokubhonya into akazi uyibona wena mfana wamlambo wena.